Hayi, igama nguKholeni Sikhulu Moyo, okuzalwa ngizalwa koNdolwane, esigabeni sakoNdolwane ePlumtree. Ngifunde esikolweni sakoButshe, noma manje ngingazange ngifunde kuyaphi. Ngasuka ke lapho ke ngaya eSouth Africa, lapho engafika ngasebenza khona okwe more than 10 years. After 10 years ke sasesifoma igroup eyayithiwa Indolwane Super Sound. Igroup le yayilama members, ama full members ayi 6, including oMadala Boy. Before isho ukuthi sayithola vele ikhona, yayingakabi Indolwane Super Sounds, ya yayiseseyi Big 4. So abantu esangena laphana ku group leyana kwakuyimi lo Martin esayithola vele ikhona, uMartin Sibanda, I'm sure liyamazi Martin. Lapho esathola khona ama members anjawo Absoni, uMadala Boy, uCharles Ndebele, yibo abantu esabathola bele group eyayibizwa ukuthiwa i-Big 4. So ngokungena kwethu sangena, shukuthi mina ngangena ngithwele i-vocalist enguMartin. So yi through esangena amadoda lana ukuze siyamukele. Mina I wasn't that good in singing, but isifiso sasikhona, so ngase ngithola umuntu oyazi ukucula onguMartin. So sajoyina leyo group i-Big 4. Sithe sesiphakathi ke sayibona ukuthi, ah, kungaba njani siyitshintsheni ibe Indolwane Super Sounds, esigaba sakithi lapho esikhulele khona, lapho esizalelwe khona. So yikho lapho esayifoma khona Indolwane Super Sound. Sa practice, sahlala nje eflatini, sibamba lokhu, sihlanganisa, sithenga ama-guitar, amagabha, izipika, uyabona, uhlanganisa ukuze nje kuhlangane kukhale. So kwahamba kwahamba, igroup yakhula, sathoka kakhulu iZimbabwe, sathoka oBotswana. From there sabuyela eSouth Africa. Our first sponsor, kuze sizofika lapha, iqala ukuzothowa eZimbabwe, kwakunguMoki, Moki Ncube elimaziyo, Mokis. So nguye umuntu wa is the first sponsor yeNdolwane. Sabuya saperforma ke naye, saphila naye impela isikhatshanyana, wase decide ke naye ukuvula yakhe igroup, yikho wayegcine sevule siyimoki. Isindolwane yasala injalo lama members ayi4. After that ayi5. UMadala Boy ke wasesala eZimbabwe, wasala ke sefome yakhe, thina igroup isiphindele e South Africa. Yikho safika sesiqala khona ukuyenza idemo, kuyimi, uColin, Abson, Charles lo Martin. Yikho lapho esaqala khona ukuyenza, ukuqinisa igroup, iqala ukuyenza i-first album yayo. Sayenza idemo. Umuntu waye uAbson wayedlala nje wonke ama guitars. uAfrica yarecordwa nguAfrica, nguAbson yonke. Sazothola ubassman, waba nguClement Msimanga, so washona, wayedlalela uNdukisi, abanye bamasi. So from there yakhula igroup. Ithe isikhulile ke, isi silama album, yabona, ayesefika 4: Africa, umncitsheleni, osunduza, oqiniso, kwazothi ukulindawo. Yiko lapho engagcina khona mina ngo 2000, ngomnyaka ka 2000. The reason why ngaphuma mina kuNdolwane, Abantu bafanele beku-understand some they bakhuluma izinto abangazazi bethi yeyo sikhulu hayi walutha imali yendolwane ayisikho. It wasn't that. Kwaba lama differences nje ku business. Imali le ama difference lana agcina la usubona ukuthi it's better to save your life. So kwase kungasela kuzwana impela, mina ngazikhethela ukuresigna, angenzanga lutho, ngaresigna special nje, ngiresign ukuthi hayi ukusebenza under kwempilo lese ngiyiphila lapha ayirayithanga. Kodwa ke iqiniso abantu bengalazi ukuthi indolwane izibe indolwane, mina irole yami engangidlala kundolwane ngangiku finance. Finance ngichaza ukuthi ize iyeyenza idemo indolwane, abantu abafanda leyo project kwakuyimi no-Abson, yithi esasifanda leyo group yaze yakhula. So abantu kona phana abakwazi ukuhlukanisa ukuthi maybe usikhulu wayesenzani, mina ngangi behind the finance yokusponsor indolwane kakhulu ngoba ngangisebenza lo Abson esebenza, yithi esayenza ukuthi kuze kuyerekhodwa uAfrica. So yimbali yendolwane engakunika yona ukuthi kwahamba njani. Ukuphuma kwami kundolwane ngazifomela yami igroup, ngangingela problem le ndolwane members, lamandolwane members, ngoba vele ngaye babevele basekhaya, so sasivele singabangani from ekhaya. It's not because kwaqalela eSouth Africa, no. So i-relationship leyana izange iphele, ingabe yaphela some of individuals, but umuntu engangivele ngiphila laye mina kwakungu-Abson. Even eseyindolwane seyedwa sebeyindolwane, u-Abson wayengayenzi ulutho, ehambe erekhodi eHarare, abuye angizwise ethi ndoda lalela la, ngilalele, ngigxeke lapho engigxeka khona, abuyele futhi eHarare ekulungisa. So it means i-relationship yayivele ikhona, so kwakungela le inkulumo iyabe iqhamuka kuthiwa usikhulu wathatha izimali zendolwane. Zangithatha imali yendolwane, everybody kundolwane wayehola azidlela imali yakhe. Ukungabi nalokho ungazange ubenefite kundolwane, it was your knowledge, ingqondo yakho nje eyayi ingafisi ukuyenza something. So mina my first payment sesizenzela ama cassette ku kumncisheleni. I remember one day sihola eBulawayo, sithatha ama royalties eBulawayo, ngahle ngathenga yonke equipment, osamende lani lani, njengoba likubona lokhu ngemva kwami. Indlu le yayakhwa imali yendolwane engangiyiholile from my pay lami as a member. So akula sitsotsi esaba khona lapho, ukuthi ungayenza ulutho omunye umuntu engayenzi, uyabe sebona ngani wena ngonjani owathatha imali or whatever. But iqiniso wonke ama members, ngikhuluma ama members wonke, amanye lamanje asaphila akhona, ngakufakaza lokhu, alikho elinye isente engalithatha ukuthi angahamba lalo, hayi alikho. Kwakuyisithukuthuku zami yami ngincedisa igroup. Igama lendolwane as long uma usuphumile kundolwane waba se wayenza okwakweceleni, you can't claim igama lelana ngokutsho ngokufoma kwethu le constitution yayo ayizange ikuvume. Sakuvumelana ukuthi uma uphuma uyaphuma, noma ingazi yesalile one member, uma uphuma nje awuphumi le gama, igama i-property yendolwane. Iqiniso lona liyadingeka, abuye kuqambe amanga wendoda, uzolibala mntakamama. Kwakungikholeni isikhulu Moyo, uMartin Sibanda, Abson Ndebele, Charles Ndebele, Develop Moyo noMadala Boy. Yiwo ama-members ayekhona, ama-founding members yaleya group engiyimention leyo ukuthi kwakuyi Big Four. Ah, ngangingena still ku management, kodwa ke yabona uma ungena ungazi ukuthi we are managing it, but ngangingena because into isikhathi esiningi yimi engangiyenza izinto zenzeke, yimi engangikhona ukuyafika kuma studios, kuma cassette planter, yimi engangifika lapho ngisiyabuya le information, ngibuye ngifeed igroup. Yes, singakuthatha in that way ngoba sasingakubizi ngaleyo ndlela, kodwa ungakufaka esilungwini kuyafita. Siphila sonke, sitshone sonke, siphuze sonke wedoda. In fact, it was it into affectayo yayingayenzwanga ngama full wonke ama full members. It was one individual esasingazwani, kwaba lokungazwana kwami lo Martin kuphela. Ngakubeka nje kucaca, kwaba ungazwani lo Martin. Mina vele uCharles lo Abson, I didn't have any problem, but ngokuhamba kwesikhathi uAbson wakubona ukuthi sebelahlekelwe ngoba kulento abasala sebediscover engangizilwela ukuthi zingayenzakali, zasezenzakala. That's why la manje ubona igroup ingana isimami, zenzwa izona izinto. Kwakulezi zinto eziyabe zilongo mali ngama members lingafuni ku-auditwa, it means there is something wrong. So mina lami engangilifela kwakuyi-auditor, ngangi-audita kakhulu because yimi engangiphethe i-finance, so everything ngangiyibala from A to Z ukwenzela ukuthi ingashoti. So yikho lapho esagcina singasazwani ke, so kulezinye izinto eziyabe zingahambi kahle. Ah no, kundolwani ngizwa ubuhlungu kuphela ukuthi kute ukutshona kwa-Abson, indolwane yaqala ukusplitha, and ngathi ngikunanzelela ngathola ukuthi indolwane ayibulawanga nguMartin, ayibulawanga ngu-Abson, nguCharles, I mean to say abantu ababulala igroup ngama sponsors, yibo ababulala indolwane. They came to ukuthi ebuyethu uMartin ucula ngcono kulo Charles, Charles ucula ngcono kulo Martin. That's where the problem came. But now uyakubona nawe ukuthi even be-separate indolwane iyaxega, okukhomba ukuthi vele i-combination yendolwane is two. Indolwane vele impilo yayo two vocals, kwakuyi-vocal kaMartin, vocal kaCharles, so yinto okuthiwa indolwane. Uma ukhuluma ngendolwane vele ungafaki uCharles, ungafaki uMartin, it means there is no ndolwane. Yikho mina engikuzwisa ubuhlungu ngaphezu kokusebenza okungaka esakusebenzela igama leli amadoda la, noma bengasekho kundolwane, I still wish ukuthi indolwane ngabe yiyo ekhona kwi-industry ngenxa yokuthi sayisebenzela, yiyo ekhokhelele wonke ama-artist akhona njengamanje. So konkwana, well, kuya ngendlela lawo ababona khona, ilegacy yethu ayisabonakali ngenxa yokuthi indolwane isisplithile. Noma sesikhuluma ukuthi ngangiculela indolwane nganginjani, akusasound ngoba akukho kubambekayo. So indlela ukungamphathi kahle ngendolwane. I wish ukuthi those guys one day ma bengakucabanga Bebeka ama differences eceleni, be be regroup futhi indolwane iqine, ngoba yindolwane ethenjiwe esikhale, yigroup ethenjiwe esikhalangeni vele. So far yiyo kade igroup ebambekayo. Yeah, is it possible ukuthi indolwane vele mayinga regroupa, ibe lama old members, bebuyele benze project? Siyabe sinike abalandeli bethu ukudla babevele bekudla, and ngiyibona iphumelela iproject ukuthi siyabe singaboni i-business, asiyiboni ngokufanayo. But when it comes to business, akula lapho kungaxatshwana khona, liyaxabana, iphinde lihlale phansi, ngoba vele kuyabe kufuneka into e-right. Asikuthi abantu babe bexabanela ukuthi lixabanela ukuthi vele liyazondana, kwathi no, kuyabe kulenye into eyabe icatshangelwa khonapho, iyabe i-wrong. So abantu, mina I wish ukuthi ngelinye ilanga amadoda la, noma ngekho, noma Dala Boy ngekho, kumbe ubani, but as long bona boyi-two noma bengahlangana benze full project eyindolwane Super Sound, ngibona kuphuma something eyayivela ikhona, ibuyele endaweni yayo. Ku-industry iqale kundolwane. The most people bangazi through indolwane, maybe becabange njalo, abangakwaziyo becabanga ukuthi i-contribution yami ngayenza kundolwane kuphela. While listing kundolwane, ngaqala ngokuproducer i-Plumtree Kings, eyayiholwa ngu-Allen Ndoda, eqala ku-industry, ngithola from the street, akaze engene nje vele studio. So waqala nge-Plumtree Kings, yiyo i-product engaqala ukuyiproducer. Wasuka lapho Allen ke, wazotshintsha, esesolo, esecule yedwa, waqala uku produce i-album yakhe engu Allen Ndoda. I-album yakhe yakuqala was ulizwile. So that's where u-Allen engamthola ngakhona. He's the main product yami engaqala ngayo, engathi we enga contribute kakhulu ku music. So from there azange abe yedwa, ngaproducer no Precious Manyonyoba, ngabuya njalo ngaproducer uJosia wayeseqembini likaMoki, no Joseph Silwane, no Alois Zibani. I first album ka Alois Zibani yimi engayiproducayo. Ngabuya njalo ngasiza u ulo uModius ku album yakhe, ngamproducela u wasiphatheleli ya. That was my product engamproducela yona, eyayenza very good ku market. Labo Joseph Silwane, they were very good ku market. Labo Precious Manyonyoba laba be good ku market. Well, ukuthi nje i-industry, abantu ku-industry, they think ma ungavuka namhlanje ucabanga ukuthi kusasa uyerekhoda, sebecabanga ukuthi siyahle uyaziwe. You work hard ukuze waziwe. Ngaproducer futhi labo Alfred Mangena, basam abakhona basamkhumbule ecula ugawugawu. So maningi nje ama product engawa producayo. Ngazoncedisa njalo lo Madala Boy. Angisayikhumbuli yakhe i-album yakhe engayiprodusayo sokuyisikhathi. Enye yesibili engiyikhumbulayo ngu bathi umbani le album yakhe ikhotha ikhothayo ya wonke ama-product lawo ayenza very well kwi-industry, ayenza very well kwi-industry. So labo Martin Chehanga the ngama-product angawasebenzayo wonke lana, ngibaqala from scratch, umuntu esiye studio. So abantu abaningi they maybe ababe bengakwazi abantu, njalo abantu bakubonga usufile. The most people babonga umuntu ezefile. Ngabe balokumbonga, ngabe the most ama-artist ngabe ambonga, ngoba amanye ezaziwe vele ayaziwa from my hands, from scratch, umuntu umthola from the street. So sometimes i-credit abantu abakuniki usaphila, they give you when you are dead. Sibeqala ukuthi lapha hayi lo wanceda, but bengasabheki ukuthi lawa beku-credit ukukubonga nje. Uyabe ungafuni something, just to be said thank you. So abantu sometimes abakwenzi lokho, bakwenza usufile. Kodwa ke hayi, I'm just saying that nje it's not a problem, but lapha sengiyenzela ukuthi abantu bebekwazi ukuthi i-contribution engayenza ku-music was not only kundolwane, ukuthi nga ngangiyaziwa ngicula le ndolwane, ngiyi-founder yendolwane kuphela. Maningi ama-artist abenefitayo through mina. Nga-mention amanye ngalibale, but there are many, there are many abathola usizo kimi. Industry kurumba, especially rumba yakithi, iyakhula but ayikhuli kahle. But ingazi ukuthi sometimes kubangelwa yini kahle kahle, but engikunanzelelayo the most, abantu ama-artist akithi ka umuntu kayi nge-talent lakhe, engazwefila ukuthi yena I've got money, sesiya studio, sesiya recorder, then se expect ukuthi people they will be knowing him from day one. Akunjalo ku-music. So into engiyinanzelelayo, engiyibonayo ukuthi yikho ukubulala umusic wakithi esiNdebeleni, i-practice ayikho kahle. I think ukuyakha i-group kubalulekile kakhulu, ngoba abaningi kabala ama-groups. Umuntu ufuna ukuya e-studio, vuka kusasa nje, ngacabanga ukuthi kusasa e-studio, sevike pick up le guitarist, guitarist ethile, rhythmist, bassist no drummer, sesiye studio. So konkhona akuvuthisi music wethu. That's why ngibona ukuthi sometimes angeze ukhule, but there are some abazamayo engibabonayo ukuthi maybe they can, like iDubute Warriors, ine i-full band, it's fine, ngiyayibona la, maybe nga pick up labo Dubia, ngama artist engiwabona ebuya kuhle, labo Insimbi Zezhwane, baza kahle. But ngibona ngani kulalapha nje okusalela khona ama live shows iyakhulisa umuntu, but the most of us asiwayenza ama live shows. Ama live shows iyakhulisa umuntu, uhamba uthoa kakhulu, ngoba the more you tour, the more abantu besibakwazi usaziwa ku-industry. Siphila sonke, sitshone sonke, siphuza sonke wedoda. I-artist kulabo engisebenze lawo like Allen Ndoda, nguye ngimbona engiziqhenya ngaye anyway, ukuthi uzamile ukungena kakhulu ku-music industry noma kulobunzima obuthile. Yena engasaziqediliseli yena ukuba nguye kwakhe, but it's the product engiyizigqaja ngayo. Ngiyazi ukuthi is well known. Ngisebenze laye kakhulu, ngathowa laye kakhulu emaphandleni like oTsholotsho, Plumtree, indawo eziningi nje. So yikho la abaqala khona ukuba mazwi Allen. Nguye umuntu engithi ngamphusha kakhulu ku-industry. Wendoda uzolimala sapotshoza. Abantu abathanda ukuhlonishwa kakhulu, mina ngibheke kakhulu abadala laba ababili esa abayibo abasitshiyela this industry, uSolomon Sikhuza loNdux Malax. Yibo abadala abanida i-respect enkulu. Even now ngabheka umusic wabo noma udlala manje, it's like a new release, which means abadala labana babe stick kakhulu ku music, bakuthatha as a business, bakwenza as a business, ngoba they were well known all over and i-composition yawo, i-composition liyana e-strong ukuthi ayifadalali masitsha. Njengoba ngisitsho ukuthi njengamanje we are still playing ingoma zakwaSolomon Sikhuza, ezikaNdux Malax, bese kubuya uKhumbulani, umnawakhe kaSolomon Sikhuza, ehamba letukuye. They did very well, they did very well ku-industry. Ngabanye abadinga ukuhlonitshwa. And bani sokuhambe oSolomon Sikhuza lo Ndux Malax, yibo abasala beku ku-industry le beqinile, bele group epheleleyo. That's where indolwane lapho esabona khona ukuthi i-band, how do you run the band, sakuthatha khona laphana, ngoba uKhumbulani wayele potential liyana yokurun igroup. Nguye owayene-group egcweleyo othi uma umfuna njengamanje abe khona le group yakhe iphelele. Hey, it's very hard ukuhlukanisa. Angazi ukuthi ngakuhlukanisa njani, but kuyafana nje. It's only that isungura iqale kuma 80s, I think, yes, kuma 80s. Irumba kahle kahle, irumba, mase sikhuluma ngerumba, irumba is about, is from Kenya. Yiyo esingathi irumba ya, yiyo esiyazi yayirumba sikhula vele, yiyo yayirumba. Then isungura engene ngama-80s, singena labo oJona Moyo, labo John Chibadura, yiko yaqala khona, labo Solomon Sikhuza, yayisibizwa ngesungura. But vele irumba yayi is from Kenya. Ma uyazenzana ingoma zakudala ezazidlalwa ngesikhathi sempi, ochikiseru zenzana, yizo eyayibizwa kuthiwa irumba. So far sesifake sathi ichova chova, ngoba yesi esidumile vele. And ichova chova liyana yayichiyo vele nguNdux Malax. Ukujayiva lokhana fast lokhana is from Dux Malax. Vele i-credit esifanele siyinikeze solo uNdux Malax, ngoba nguye owayiqalayo that chova chova. So sesingawunika nje igama wakithi nje umusic, sithi vele yichova chova, ngoba yiyo vele esizibambile ku-industry. Ma ungadlalanga yona ufana ukuthi awukaqalisi. So ngibona yani singayinikeza nje ukuthi igama la yichova chova, siyekele ukuthi sungura. Ngapha esiNdebeleni sithi chova chova. Into nje engiyitshela abalandeli labaculi. I think we have to support kakhulu ama artist akithi esiNdebeleni. Lawo ama artist ethu esiNdebeleni, they have to respect ama fans abo. The most ungabheka manje, umuntu uzothola ukuthi maye siya stage show, kakho well prepared. So yikho kunye okusiyehlisa izithunzi konkwana njengama artist. You have to be respected, ngoba ma uyi-artist vele you are respected. People, they respect you, but you have to respect them also, ukwenzela ukuthi okwenzayo abantu bakuyamukele. So siyabonga kompana ukuthi ma bekhona abangakulandela konkwana in this industry yesiNdebeleni, ngibona siphumelela kuhle ku-music wesiNdebeleni, ngoba ma singasakwenzanga lokho, we can't afford that. Ngeke size siphumele, siyahlala siphansi kwabanye ngenxa yokuthi thina sizilungiseleli sisodwa.